in us. The entire universe is standing on tiptoe, aiming to see the unveiling of God's glorious sons and daughters. Ndithanda ke i-footnote yale ndawo ethi aiming to see the unveiling of God's glorious sons and daughters. Ndithanda nje kule ndawo ethi sizawuqala lapha ithi khona Christ's glory will come to us. Christ's glory will come to us, enter us, fill us, envelop us, and then be revealed through us as partakers of the glory. Although God will not share his glory with any other, we are no longer another. Amen. For we are one with the Father, Son, and Holy Spirit through faith in Christ Jesus. Amen. Amen. Umpostoli ukhulume ngojubilee sekebuye eSoweto. Mama Shana, before sizaye eSoweto, wafunda kuJohn chapter 16. Umpostoli usifundise ngoJohn chapter 14. Umama Gumbele wafunda kwabaseGalati that Sunday. Ubaba uNdlanzi wayibamba iGalatians kwangathi incwadi esingazange sake sayifunda. The way akayi-explain ngakhona ivele kwangathi yinto entsha. Yazi ngathi yo Nkosi, yazi izinto zakho uvele uzihlanganise singekafiki. Amen. Ngoba ukuthi sekebuye eSoweto, hayi kulo nyaka. Unyaka wokuthi izinto ziyazenzakala, uyikhulume unyaka uqala. Amen. Ukuthi izinto kulo nyaka ziyazenzakalela. Ndahlanganisa ke ngoku ndathi ngo-2024 wathi is the year of right season year, is the year of the priceless gift year, is the year of far too great for words. Amen. More grace. What 2025 is the year of door open, the open doors. Amen. Kulo unyaka wathi izinto ziyazenzakalela. Amen. Izinto. Ngoba uthi is the year of 50. Okumele si understand ukuthi zizawukwenzeka singazisebenzelanga. Amen. Zona zizawufuna thina. Amen. Yes, the whole month ka June endlini. Hayi bendinomilimili mamshanasi. Milimili ne-rice. Andinasishebo, ndiyajonga efrijini and ndathi uyazini eSoweto ndiyaya. Amen. And noma bangase basibize imali and ndifuna ukuya Saturday and Sunday. Ngokuba ndike ndayiya Saturday then Sunday ndangayi. Ingqondo yami izawuba pha ndize ndimane ndizibuza I wonder ngokusithiwa I wonder ke namhlanje bengesithi that ndizawuya both days. Amen. Ndiyile. Amen. Ndaze ndabuya. Amen. And uthe xa ke sithi ubaba uZulu, hayi niyabona lo nyaka yonke into ifuna thina. Ha. Ndalala on Monday. Ngathi oh I wonder Tuesday ndizawuvuka ndisihla. Amen. Ndithe ndifike emlungwini wafike wakhupha amazambane wathi hey ndibone ukuthi ndithenge amanye ngapha ndinamanye. Oh okay. Naso isishebo sendisifumene. Uyayibona andisicelanga. Amen. Uyoze naso. I-Thursday xa ndifika lo mlungu wami wa-Thursday ubehambile wayovakasha last week. Then andimazi uba kwenze njani bakothi intabalala yokudla kumane kuletha ukudla phaya kola old age yabo kune bayibiza ngokuthi likhitshi ke bona and then baya-order khona lapha. Ba-odile ukudla Monday, ba-odile ukudla Tuesday, ba-odile ukudla Wednesday, ba-odile ukudla Thursday sendikhona. Abakudlanga. Xa nditshayisa ndathi angizukucela ngoba u-100 ke ndakucela uzabona ukuthi oh ukuthi uyakudinga. What? Ah, you can take those 2 takeaways because we don't that uyabona. Andikucelanga. Ndafike ndaba nokudla kwa Thursday, ndaba nokudla kwa Friday, ndingakucelanga. Ndithi hey uNkulunkulu, uyazi xa usithi izinto lezi osenzela zona akumele kube ngathi thina siyabulaleka ukuzifuna nokuzitabalazela. Makhe kuphele lokhu kuzitabalazela, sizitabalazele vele sakudala sazitabalazela. Okwangoku singenile ekuphumleni okungaphakathi. Incwadi yeHebrews chapter 4 itsho njalo, ithi ngenani ekuphumleni. Ngakho-ke sisekuphumleni, sibonga umusa kaNkulunkulu, this glorious favor esiyenzelwe uNkulunkulu ekithi, akasembathise yona, akasasinxibisa yona. Uthi thina the Trinity of heaven uyithathe wasinikeza yona ngokunjalo ba. Ngakho-ke asi-expire, sihlala si-fresh every day. Siyabulisana ngalo mazwi ekuseni. uNkulunkulu siphethe kahle, uzaqhubeka siphethe kahle, and uzaqhubeka senzela kahle. Uthe xa ke sithi abanovota, and uyabona ngokuyasifunza. Amen. Nivotela abelungu. Amen. Akasasiceli, akasasibusi, uyasixelela ukuthi masiye siyovota, sivotela abantu. Ngathi uyabona ke uNkulunkulu uma ukwazile ukuthi uthathe uAbraham ngezisebenzi zakhe zasezindlini, amakhitshini, egadini, kodwa bakwazi ukuyonqoba impi enamasotsha awatrainiwe ukuthi kwenzeka kanjani empini, kusebusuku kusemini, kodwa uAbraham wabuye winini. That uyabona ke, for that reason le i-election bayawa noba siyi-10 abawuvile umusa wokuthi siyovotela belungu, bayaphuma emandleni abangenzi kahle for lokho ngokuthi uAbraham wakwazi ukuyiwina impi engenazo i-principle. Nabo ke ngokunjalo hayi siyabadudula nje, smart and smooth. Who bahlale phansi nabo basale bezibuza ukuthi kwenzeke kanjani. Yebo, bazibuze lo mbuzo ngoba bayazibona ukuthi ngendlela vele abasebehleli ngayo yazi banethezekile, abasakhathalele umuntu, abasenamsebenzi namuntu, vele nje abasasinakile nokusinaka noba siyakhala noba senzani. Kodwa nje for that reason ndithe Nkosi abaseGrace bayizwile noma bafiwe for ukuthi kuyovotwa. And okudlekisayo ukuthi siyikhulumile noRuben, ndithi mina kuye, ma'am, I just wish ukuthi sikhe sivotele abamhlophe. Uthi ke yena ke, awu, how come? Ndithi ke mina ke, and I can't change, I can't make black people to vote for white people. This is only me who's gonna vote for that white person. And then what about another person? What about that one? What about that one? It's only God who can do it. Yeah. And change our hands to make it. Yes. Amen. Ufakazela lokho bese ukukhuluma nomlungu kuyenzeka Nkosi Jesu sidiniwe sesikhathele nakukhuluma. Uyakuyizwa into ethi hayi kade ke khona ngakhuluma ngoku sengikhathele ukukhuluma. Sibonga umusa kaNkulunkulu osinikeza the revelation knowledge eyokuthi nje si understand ukuthi hayi le ayisadingeke sami isandla, ayisadingeke wami umlomo, kodwa nje ukuthi ndazi ukuthi uNkulunkulu mkhulu uzakwenza konke. Amen. Siyakubonga nonyaka kaJubili siyenzela. Sizawuqhubeka bangcwele nohlelo, sizawucela abazokwenza nobufakazi egameni likaJesu beze ngaphambili ngengoma yabo. Amen. Wasenzela